Igama nguSinethemba ngwaNtshayintshayi. Kwenziwani namhlanje la ekhaya? Semula namhlanje kumula mina nodadewethu lapho ngilamayo Nkosi yafa Ntshayintshayi. Okay, ufisa kuhambe kanjani namhlanje usuku namhlanje? Ngifisa nje usuku luqhube kahle, imvula ihloniphe, kungabi kunayiqongololo. Abantu bayakuthanda ukuthi angifisi ke nje ukuthi kwenzeke lokho ngoba kwanathi asile. Kodwa nje kakhulu usuku lube impumelelo, imali ingene. Uthina amazwi akho ukubonga umama namhlanje nobaba into abanenzele yona. Hayi cha ngingasho ke nje ukuthi ngiyabonga. Ngiyaqala phela ukuba usingaye mina namhlanje. Ngiyabonga nje kakhulu. Ngiyabonga abenzele khona. Hayi ngibongile. Bekunjani ulungiselelo losuku lo? Stressful. No, kulungile. After party thini? Ziyabuya. Hayi zobe ejuxuza ke after party. Kulungile. Siyabonga. Igama uNkosi yapha ngwaNtshayintshayi. Kwenziwani la ekhaya kaNtshayintshayi? Sabona abantu baphithizela. Kwenziwa umemulo owami nodadewethu engimlamayo. Uzizwa unjani namhlanje wenzela umemulo? Ngizizwa ngijabule kakhulu phela ngiyaqala nokwenzela into enhle nje Nkosi empilweni. Ufisa kuhambe kanjani? Ngifisa nje kuhambe kahle, imvula angifisi. Ngifisa nje kuhambe kahle. Amazwi akho ukubonga umama nobaba lento anenzele yona. Hey, yabona mengathi ngiyaqala ngiyabonga shuthi ke phela ke ngacisha amakhamera. Ngoba phela hayi ngiyabonga nje, ngiyabonga. Okay. After party? Phela after party bese sijuxuza ke lapho kuzobe sekunyiwa. Okay. No, kulungile siyabonga sengathi ngihamba kahle. Siyabonga.